Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Sebebaningi abafundi abakade becela ukuthi sike sikhulume nge-mean value theorem. Awuthi ngibhale la. Mean value theorem. Ngizozama ukuthi senze nje isibonelo mhlawumbe sochaza kabanzi ngale mean value theorem. Mhlawumbe into futhi ezokukhumbuza mhlawumbe vele okade usukwazi kodwa ke ukuzokufundisa ukuthi ube nezibonelo eziningi. Abaningi ke bayathuka babezwa igama layo i-mean value theorem kodwa ayikho into emele uthuke ngayo. Sizozama nje ukuthi sisebenzisane ndawonye sibone ukuthi sifinyile laphi ne-mean value theorem. Ngizozama ukudweba umdwebe sowenza isibonelo sethu kuwona bese mhlawumbe siyachaza namanye amagama ambalwa nje mhlawumbe uzomela uqaphele ngawo. Dwebe i-x axis yami ngapha no y axis wami ngapha. Ngizoba uyazi ke basebenza ngama mean value theorem ukuthi asisebenzi kakhulu ngo x kuphela sisebenza nango f. Ngizoba no fx wami ngapha. Islope sami lesi lo mugqa wami ongudwebile lapha. Athi ngibhala amagama mhlawumbe kuzomela siwaqaphele. Continuous not differentiable. Continuous not differentiable. Kuzo lamagama azozichazela wona uma sesisebenza la ndawonye. Kodwa ke ungaqhubeka nje sisebenzisana. Uyabona lokho ngikudwebela umugqa wami islope sami. Ucontinuous lona uqonda ukuthi ngathi ngibhale ngapha ngisho umbala. Ucontinuous wami ngizobhala ngapho ucontinuous wami uqonda ukuthi islope sami lesi uma sidwetshiwe singahlukani kungabi khona la sinqamulela kakhona sibe simbili noma sididane sekuba imigqa eminingi. I-continuous uqonda ukuthi islope sami lesi siloke sibambene siyinyoka ehamba yodwa nje eloku iqhubekile yodwa hayi ukuthi inyoka nje evesene inqumeke phakathi nendawo iphinde iqhubeke cha. Uqonda ukuthi nje kumele uhambe nje ulayini ulokuqondile wodwa continuous ke loyo. Athi ngibhalela inye igama la. Ngizothi lesibalo sami noma lesibonelo lesizosenza lana sizobe si-defined phakathi kwa A no B. Yabona le mpawu lezi ngikuvulele zona lezi la ngifake khona A no B. Usho ukuthi esikutholayo noma esisebenza ngako kumele kube defined noma kusho ukuthini kumele kube phakathi kwa A no B. Asifuna izinto zangaphandle sifuna konke kube qoqane phakathi kwa A and B. Njengoba ngususa lo A and B ongezansi asisebenzi ngaloko. Uyabona ukuthi impawu zakhona azifani nalezi ezilapha phezulu. Thina sisebenza ngalezi eziphezulu. Athi ngikudwebele isibonelo mhlawumbe sisempendulo noma seslope esingekho continuous esi-discontinuous. Sekumbi kakhulu lokhu. Y axis wami lo x axis wami. Uyayibona ukuthi inyoka yethu noma islope sethu lesi sihambe sivele sihlukane siyahlukana base siyoqhubeka futhi lapha phezulu. Asisifuni ke leso. Esethi sibalo sithini sifuna ukuthi islope sethu siqhubezele sihambe ndawonye. Differentiable ke wona ke ngicabanga ukuthi uzozichaza uma sesisenza isibalo sethu noma sesiqhubeka nezibonelo engiziphethelana namhlanje. U-differentiable wona uqonda ukuthi sikuthola u-differentiable siwuthola kuma derivatives ethu uma sesisenza isibalo sethu. Konke ama derivatives wethu siyasithola i-differentiable. Ngakho uma kwesinye isikhathi uma uwenza izibalo ezisebenzisana no mean value theorem uyatshelwa ukuthi isifiso salesibalo usifisa sibe kanjani njengoba ngikutshelile nami lezi zintathu izinto zalesibalo sami esisenza lana. Ngifuna sibe continuous, ngifuna sibe nama differentiable, ngifuna sibe defined phakathi kwa A no B. Angithembe sizwana.
Ubuyela emuva ubukisise kahle konke esikhulumile ngakho uzikhumbuze manje nje kwamanje sizosebenza ngo-continuous ngikudwebelile esami isibonelo esi-continuous ngaphinde futhi ngakudwebela isibonelo sokukhombisa ukuthi yini engekho continuous. Asithi-ke sizama ukuthola i-derivative yethu-ke umugqa wethu sikhomba sisuka la ku-a ngizokubiza ngokuthi a base ngithi fa isibambisela ku-b kuzoba u-b f phakathi b. Uyakubona ukuthi uma uthi ngidwebela umugqa oqondene ngizama ukuhlanganisa la islope sami siqala khona siphinde sigcine khona ngomugqa ohlangene ngifinyelela kuloko enginako manje. Wathi ngibhalela ngezansi FB minus FA ezansi ngingabhala ukuthi B minus A. Isikhala sisekhona na? Uyabona ukuthi vele inamba kusiyona into ebekade siyinikiwe noma ekade siyiphethe vele sisewenza lezi zibalo. Kodwa khuleka thina sifuna ukuzothula nje umqondo asasihlangene kakhulu nenamba. Uma sengidwebela ulayini oqondile-ke wokhombisa mhlawumbe izinga lokuhamba kweslope sami. Uyabona ukuthi ulayini wami isikhathi esiningi ushona phezulu awushoni phansi. Kuthi isikhathi esiningi ngisho ukuthi islope sami sihambela phezulu ayi ngezansi. Ngiqondisa ngawo kulo line la. Base ngiyazibuza ngithi lapho kukhona khona uC sizobuza ngani ngo-FCC. Lapho kukhona khona uC sibhekana noC manje. Futhi uC uvama ukuba kuphi uma sisebenza nje? uC uphakathi kwa-A no-B. uC wami phakathi kwa-A ngapha phakathi kwa-A no-B. uC wami utholakala mhlawumbe lasilala khona islope sami. Uma sesileleke islope sami la ngizosithola khona ukuthi sehlile ngizothini ila siqwamba khona sehle khona inyoka yami ilapho ke la uthola khona uC wakho. Kodwa ungakhathazeki sizobheka nje ndawonye. Angithembe kuyawenza umqondo. Sigcwele kakhulu angithembe uyakwazi ukuthi ubone. Singathi mhlawumbe usiwokuqala ungapha. Ngoba uyabona ukuthi nakhona la bathi la ukheva khona. Uyabona ukuthi nala uthe islope sami sithe ukunyuka. Yabo sathi ukunyuka sayovulela umsele noma saba ngathi igquma encanyana nje sathi ukunyuka. Nangapha kodwa futhi ngiyaphinda siyathola ukuthi islope sethu siphinde saba negquma elincanyana kodwa manje liwile. Singasho ukuthi nakhona sithole uC mhlawumbe. Ungabe kuyiqiniso ukusho njalo? Asibheke esinye isibonelo sidwebele ngapha sibone ukuthi ulwazi lwethu lizoloke lijule noma luke livulekile lithola imfundiso engconywana basikhuluma ngendaba zama mean value theorem. Ngizothi position yami ke le noma ila ngime khona asithi senza isibonelo sithi ngiyashayela imoto ngifuna ukubhekisisa kahle ukuthi isivinini sami sokushayela besihamba kanjani. Ngizosuka khona la kuqala khona ihamba imoto ishona phezulu ngithi ukwehla kancane isivinini phinde ngishone phezulu ngesivinini
ngiphinde ngishone phezulu ngesivinini ngishone phezulu angisenakuphela ngathi uyabona ukuthi ngathi kimi kanjalo ngathi angisenakuphela yabona ukuthi islope sami singasibiza ngani singasibiza ngeslope esicontinuous ngoba uyabona ukuthi ayibanga khona indawo la sinqamukile khona sathatha ikhefu siphinde siqhubeke cha sihambe ngendlela asithi lana sengifaka izimbonelo ukuthi ke bese ngihamba ke ngo60 bese ngihamba ngo60 ke la ngehora awuthi ngibhale lapha why ngibhale la ezansi ukuthi nje uma usuthi ukubhekisisa kahle konke usuthi uyabalisisa bengihamba kahle kahle ngo60 ngehora isivinini ke sami ke ebengihamba ngaso ke ngemoto lebengishayela uyabona ukuthi kuyayicacela ukuthi lokho bekade sikhulume ngakho ukuthi cha islope sethu si-continuous sifuna ukubona ke manje ukuthi kukhona la soke sehlise khona njengoba kade sitholile yabona kade sithola indawo zaka C kulesi sinye isibonelo sethu sifuna ukubona ukuthi lapho ikhona yini okunjalo ngaphambi kwalokho ke kodwa soqala sidwebele imigqa ekhombisayo kona ukuthi uma usuthatha lokhu lesivinini ade uhamba ngaso ngehora usudwebela kungayinto ebukeka kanjani uma ngase mhlawumbe ugcina khona yabe ungathi basuqondisa kahle athi ukususa la ukuthi uyofinyelela lapha asithi ukubheka lapha asithi ukubheka mhlawumbe enye indlela yokuveza lesi sibonelo noma enye indlela yokuthi izikhanye kahle izithombe zakho uma usukhuluma ngama mean value theorem asibheke isibonelo esithi ngino fx base ngithi equal fx squared minus 4x base ngiyavula la khumbula ukuthi bengithele le mpawu ezokukhombisana ezokuthi isibalo sami kusho ukuthi si-defined la phakathi kwa2 no4 khumbula lesibonelo sokuqala besisenzile isibalo sethu besi-defined phakathi kwabani kwa-a no-b manje sesi-defined phakathi kwabani kwa2 no4 asibone ukuthi singasebenza kanjani ke uma sesinenombolo ke manje sekuzolandela ngomdwebo asisaqali kumdwebo siye kuyinombolo sesiqala khona kuyinombolo sino f singafakela u4 wethu esuthathe khona lapha ya la sisebenza ngako okuvalekile kuzoba u0 ngoba uyabona x squared wa4 minus uzipho 60 minus 4 zipho 0 singavulela isikhala ke ngapha sesithi 4 minus 8 ezansi sibe no2 ngoba phela sibe no4 minus 2 okusipha u4 over 2 okusipha u2 lo vele ekuthiwe sisebenza phakathi kuwo u2 no4 angithembe kukwenzela umqondo yabona ukuthi sitholile utho oqala okusho ukuthi ukwenza kwethu kwesibalo kube iqiniso ngoba azange sashelela kakhulu saphuma kwisibalo sethu asithi sisenze ngalendlela ngendlela ya 2x minus 4 sibe no2 ngoba sesinempendulo 2x wethu sisu4 ngale seku6 2x uzosipha 3 ngoba yini ngo 2x divided by 2 uzosalela no x 6 divided by 2 uzosipha u3 ngifuna ukuthi sisibone ukuthi lezi impendulo kumdwebo zibukeka kanjani athi ngibheke la ya ngizobheka la umdwebo wami la usifakela khona ngendlela enhle kakhulu emangalisayo
asibone ukuthi uyabona ukuthi umdwebo wakhona lempendulo ubukeka kanjani. Uyabona ukuthi uyisima kanjani. Ekube thina mhlawumbe sudwebile angazi noma mhlawumbe kungaba into ehlukeleni ngoba isilobu sethu singeqonda phezulu. Asibone ukuthi thina mangasethiwe sudwebile ngikholwa ukuthi ngayinto enzima kakhulu ukuthi nathi sizidwebele impendulo yethu. Athi udwebela ama y axis ami ngizofaka sorry. Nxese ngizofaka ama x axis ami ngapha. Ngifuna ukubona ukuthi umdwebo wethu wona bese ngawumisa kanjani thina. Sifuna umdwebo ocace kangcono phela manje lena awusabonakali kahle kakhulu. Sisuthatha la. Ungabe utshuza le phezulu. Ngaqhubeka futhi le phezulu isikhala nje sesingenaso nawo 4 wethu. La ngisho ukuthi ngabe ikhona la kukhona u2 wethu khona lo sutholile. Nanku. Ungabe usubhalela nje kubalekile ukuthi uma ususenzile ke isibalo usukwenzile konke ubone ukuthi uma ususidweba engabe kudwebeka na lokho okuceliwe noma ukukhuluma iqiniso ngaleso sibalo. Asibone ukuthi la sime khona ka2 wethu uyabona uyasebenza phakathi kwawo u2 no4 ngoba sisebenzela phakathi kwa2 no4 nangapha futhi base 2 uyadwebela futhi uyasebenza phakathi kwawo u2 no4. Angithemba ukuthi noma izibalo lezi sizenzayo singaphelele noma singajulile kakhulu kodwa ukwazile ukuthi ukuvula umqondo uzikhombisa ukuthi khona ini i-mean value theorem.